manje ungena ngaphi ke wena uzohayikisa uhulumeni kulento ungena ngaphi ukhuluma ngonyazi lana wena uyasangana ukhuluma nje udoti nje ungena mawuthula ubona ukuthi uzofa yini thula nje hawu awubona ukuthi abantu unyazi shit habe yini yona awongitshela aweshe benkulunkulu wesinomhlaba vona nibone kwaZulu kunjani vona nibone ukuthi ushembe ubani kodwa ngeke usizwe ngomuntu usizwe ngeinkantolo ezisetshenziswa abantu abasangene hithi abantu